lenkosi yethu Jesu, amen. Sibingelela kakhulu umhleli walenkonzo, undodana wethu uPhilani. Sibingelela kakhulu uma wakhe, umama uZungu, egameni lenkosi yethu Jesu, amen. Ngimfisa mfishaneke, ngifisa ukusho lamazwi nje bazalwane ukuthi sesikhona ukuzokhonza uNkulunkulu. Uma sesikhona ke, umuntu nomuntu mangabe esuka ekhaya eya uyokhonza, usuke nento naye enhlizweni yakho ukuthi inkosi ihlangabezana nesidingo sami. Once you enter nje endlini yenkosi uyokhonza, sengathi ubungakhohlwa ikhona konke nenkathazo ebike yabakhona usuku luqhubeka, sengathi besingayilibala. Kulesi sikhathi sithi, Nkosi, we dedicate ourselves kuwe, ngoba wena unguNkulunkulu othembekile, unguNkulunkulu omuhle. Noma sekuyiwe ezwini futhi sithi, Nkosi, nangu thina sifisa ukulalela wena ukhulumisana nokuphila. So we welcome you nonke, nizwile nisekhaya, sizokhonza nje. Into esihlanganisile ukukhonza, bese sicela ukuveza ukuthi uma nje uphuma eminyango, ngakwa left hand side wami noma wakho, khona ama toilet lapho. Elokuqala elama females, elesibili elama males. Siyacela nje ofisa ukuthi kube nento afisa ukuyenza ukhululekile, engahamba yekhona. So ngiyafisa ke njengamanje, ndodana yami, uzozohlabelelela uma wakho, sihlabelele sithi nje ukuxhawulana, uxhawule seduzane kwakho, uthi kwaze kwamnandi ukukubona ukanye nathi namhlanje, amen. Esimshayela izandla enkulu Nkosi yami, mama, esamukele kamnandi kangaka egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ake ngibone izandla zabantu abamukelekile egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Uveze nje isandla sakho, Nkosi yami. Weva nje isandla sakho lapho khona. Shout hallelujah. Ngiyacabanga ukuthi amen wethu uzoqala kushintsha nendlela esusho ngayo, Nkosi yami, samukelekile la ekhaya. Hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Balama uzungibhale nami. Oh, balama uzungibhale nami. Angazi Nkosi yami singasho yini lento kafishane esimeni ngeenyawo, sike nisinyakaze negameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. If ukuthomoyeka sithomeni sonke egameni lika Jesu Kristu. Hallelujah. Palama palanu nami. Oh, palama palanu zungibhale nami. Palama palanu zungibhale nami. Yeah. Palama palanu zungibhale nami. Simeni ngeenyawo, sengubingelelo seduze kwakho. Ukuxhawula umbuzo impilo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Palama palanu zungibhale nami. Uzungibhale nami. Eh, palama palanu zungibhale nami. Uzungibhale nami. Palama palanu uzungibhale nami. Uzungibhale nami. Itoy, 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 itoy. Angazi noma likhona ibandla la ekhaya. Ngike ngibona intombi ishawula yini. Samukelekile egameni likaJesu Kristu. Insizwa ishayelani, intombi ishawulani, Nkosi yami. Awu kodwa Nkosi yami. Itoy, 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 itoy. Samukeliwe nje. Samukeliwe nje. Basabe baba, basabe baba, basabe baba. Ayasabe baba, basabe baba. Ushaya ihlobo, ushaya ihlobo. Ithoyi, thoyi, thoyi, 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 ithoyi, thoyi, thoyi. Siyabonga Nkosi yami. Ake shisha njani njani izandla ezinkulu Nkosi yami sesigide kangaka egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Mhlambe ngizoqaleke ngihlambuluke bazalwane, haleluya. Nje nami bengize la ekhaya ngithi ngizoyikhonzela noma ngizosupporta umfowethu uPhilani, haleluya. Ngibuye nje ngala ngisebenza ngakhona, angibange ngisaqala ngisho nasendlini, ngathi ayi ake ngizidlulela ngizosupporta, ngizogoduka sengigoduka once. Nakho-ke sengihijackeka while u-MC wethu engakafiki, kuba bebeqhubeka noma sebesiqhubeka inkonzo ingamo u-MC engakafiki, haleluya. Ngicela ukubona abantu abangithethelelana ngendlela engigqoke ngayo enkonzweni enkulu kangaka. Nkosi yami, niyangithethelela niyangixolela, niyangithethelela niyangixolela. Ngiphume nje ngasetohweni ngaphuthuma ngapha kanti sengizohijack. Mhlawumbe ngaphandle kokumosha isikhathi ngizocela-ke ukudedela ama-artist enginikeze wona lapha. Ngizocela nje ukuqala ngoNtokozo N, Ntokozo N, simshayele izandla eze ngaphambili azafike ngaphambili egameni likaJesu Kristu. Hallelujah. Hallelujah. Oh bazalwane, amen wenu yazi benguthi ngozwa kancane kakhulu mangihleli phansi. Yazi ngathi udla iHerbex bazalwane. Hallelujah. Nazo ke ngathi usuyajima ke manje. Igama lami nguNtokozo ngwakaNdlovu isibongo phansi eMtubatuba. Amen. Sizohlabelela nje kafushane egameni lika Jesu. Amen. Sokhala kubani uma singakha likuwe? Baba singaya uma sisuka ku singashona uma sisuka ku Sokhala kuba uma singakha kuwe. Abasingaya uma sisuka kuwe singashona phi uma sisuka kuwe? Sokhala kubani uma singakhala masingakhali kuwe? Hallelujah, hallelujah. Wena uyamthanda umuntu, wena uyamzwela umuntu, sokhala kuba uma singakhali masingakhali kuwe. Wena uyamthanda umuntu ngoba uyamzwela. Uyamzwela umuntu, uyamzwela umuntu, lelelelelelele. Sokhala kuba masingakhali. Liyabasebenze. Likholwayo. Abasebenze. Ngalibalela muntu leli gama. Ngithi liyahamba sebenze. Khona ba abalikholwayo. Libize leli gama, libize, libize, libize bunzimeni leli gama, libize kukuhle leli gama, libize kungemnandi leli gama, libize yamasebenzela unamali, libize lona liyaba Liyabasebenzela laba abalikholwayo. Sengiyakholwa futhi ngiyazi impilo yami ayisoze ifane. Sengiyakholwa futhi nangiyazi impilo yami ayisoze Ayisoze ifane. Sengiyakholwa futhi ngiyazi impilo yami ayisoze ifane. Sengiyakholwa, yeah, nangiyazi impilo yami ayisoze ifane. Ayisoze ifane. After today, my life will never be the same again. After today, my life will never be the same again. Ake ngihambe kanje bafethu, kusekude eMtuba la ngiyakhona. Haleluya. Angazi mfethu noma ungaba nalo mhlawumbe into eyigqomu nje lapho sithi ukuthi ukunyakaza, bese ngiyahamba ngiphindele ekhaya lami eMtuba. Haleluya, haleluya. Ngicela ningilekelele bafethu kade sihlabelela nabo la egameni likaJesu, bese ngihlala phansi, bese ubuka umakhelwane uthi nco, thani nco, thani ya sawubona. Ya sawubona. Thani ya sawubona. Ya sawubona. Thani ya unjani? Unjani? Haleluya. Yithi ngothi xa kusayo Ndivuke ndisithima. Ujesu. Haleluya. Ngithi ngothi xa kusayo ndivuke kusuku ndithi Abongwe uJesu. Nasemsebenzini. Nasemsebenzini. Othandaza. Othandaza ngithi. Makabongwe. Abongwe uJesu. Haleluya. Sithi ngothi xa kusayo ndivuke ngisithi lelele. Abongwe uJesu. Nikhona kodwa bazalwane? Sithi ngothi xa kusayo ndivuke ndisithi makabongwe. Abongwe uJesu. Nasemsebenzini. Nasemsebenzini. Othandaza ngithi. Ujesu. Nase. Nasemsebenzini. Othandaza ngithi. Asambe nasemsebenzini. Nasemsebenzini. Othandaza Makabongwe. Asambe nasemsebenzini kanje. Asambe. Asamba, asamba, asamba. One, two, three, one. Ebusuku ngingenabuthongo ngothandaza kuJesu. Sikhona kodwa. Ngivuke ebusuku ngingenabuthongo. Wozani, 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 wozani. Asambe ngokugcina, wozani, bese siyahamba. Li, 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 li. One, two, three. Akabongwe yena. Ake simshayele izandla ezinkulu Nkosi yami egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ubhuti Ntokozo, haleluya. Simphindeni ngezandla ezinkulu Nkosi yami, sasamroba egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngizwa amazwi kaJesu ethi, "Ungesabi, ushilo wathi Angazi Nkosi yami, angazi besingashoni kanjalo kafishane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Yena ushilo. Ushilo wathi angeke azangishiye. Yebo, yena ushilo, yena ushilo. Ngaphandle kokumosha isikhathi sami, ngicela sishayele ubhuti uMusa egameni likaJesu Kristu izandla eseza ngaphambili. Simshayele izandla ey'nkulu ubhuti uMusa azafike ngaphambili egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngibingelela abazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, amen. Okukhethekile ngibingelele ubaba Ndlovu, ngibingelele inceku yenkosi, ngibingelele obaba nomama, abafundisi bonke, ngibingelele ibandla likaJesu Kristu. Haleluya. Ngibingelele ubhuti uZungu egameni likaJesu Kristu neteam yakhe, ngibingelele ama worshipers, ngibingelele abafowethu abadlalelayo egameni likaJesu Kristu. Amen. Igama ngomusa wenkosi Maseko, umntwana kaNkulunkulu osindisiwe, umthandayo uJesu. Amen. Bazalwane, angizile uzodlala ngani noma uzochitha isikhathi senu. Haleluya. But I believe, bazalwane, kwinkonzo yendumiso. Haleluya. And uNkulunkulu ubeke lokho enhliziyweni yami, bazalwane, ukuthi in this place there are people that God has appointed to break generational curses. There are people in this place uNkulunkulu akhethile. The reason why you're facing izinto ezikanje is because God has appointed you to break izinto eziyisihibe ezama limitations in your family. Hallelujah. But lithi zikaNkulunkulu, there were two men who were worshiping uNkulunkulu, uPaul noSila, bedumisa uNkulunkulu. Hallelujah. And lithi zikaNkulunkulu, through their worship kwaqhashuka noma kwaqhashuka the prison walls. Hallelujah. Kwaqhashuka amaketango. Hallelujah. That is the reason sihlangane kule ndawo. Hallelujah. Bengifisa ukuthi kukhohlwe isimo sakho, ukhohlwe izinto obhekene nazo noyishiye ekhaya, uthathe uNkulunkulu umdumise. Hallelujah. Angizile uzoshumayela, but nginalento enhliziyweni yami ukuthi there are people uNkulunkulu ababekele le ndawo to break generational curses, and uNkulunkulu uzokunikeza namhlanje isikhali, ungaphumi ungayitholanga into yakho, and isikhali ozophuma ngaso to that situation that you are going through, it is by worship. Haleluya. Bezocela nje sihlanganyele nabazali bangisiza sidumise uNkulunkulu bese ngihlala phansi, but I want us to worship him in spirit and in truth, because uNkulunkulu ukhona kule ndawo. Uma babili noma bathathu behlangene ngegama lakhe, lisho njalo izwi kaNkulunkulu, he is in our midst. Oba nabakhole lokho namhlanje ebusuku. Father, we give you glory, we give you honor. Oh, be lifted, yes, above all other gods. Lord, we lay our crowns and we worship you. Oh, be lifted, Jesus, above all other gods. Father, we lay our crowns and we worship you. Oh, be lifted, oh, be lifted. Above all other gods, above. You are Alpha and Omega. We worship you. We lay our crowns. Wena wawukhona umhlaba ungakasekelwa, usanguye, uzoba khona naphakade. Kushakabasa. Oh, be lifted, oh, be lifted above all other gods, above. Ekatasha. We lay and we worship you, and we worship you. Sing it, phakamise isandla. Sithi, oh glorious God, oh phakama Nkosi yenkazimulo, wena ohlezi emhlalweni wayizolo, namhlanje naphakade, umile uhlezi esihlalweni. Ushaka ikatha shaka ikethebo shaka yabasa yelelebo shaka ya. We say, oh glorious God, yakasha ikathe shakaterebo saya. Asambe bafowethu, asambe, asambe. Asambe mfowethu. Ushakabosa. And we worship you, King of glory, Most High God, oh glorious God. We praise your name, Jesus. Jesus. We bless your name, Jesus. We bless your name, Jesus. Ushata sabe. We say, oh, glorious God. Oh, Yelemo shatala Messiah. Asaba, saba, saba, bafowethu. Yilabo shotela. Iyona into esihlanganele kule ndawo. Usadumise sha. Yilabo shata. Yekhethe shataya. Yilabo shataya. We say, oh, glorious God. Wee, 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 wee. Wee, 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 wee. We bless your name. Sithi, Yamkela, yamkela indu. Ya. Sithi yamkela, Baba. Sithi yamkela. Ya. Sithi yamkela. Ikata. Yelebosa. Ikata yabosate. Sithi phakama Nkosi yeZulu. Wena osesihlalweni. Yilabasapha yaba. Wena uphithile amandla njengengubo. Wena usesihlalweni. Ufanele inkazimulo. Ufanele ubukhosi. Ubona ofana nawe. Nongalinganiswa nawe. Wena inkosi yaphakade. Uhlase ngokoso. Uhlezi ngokosokunene sikaNkulunkulu. Ikatha shakete. Ah, come on, come on, open your mouth and say something to God. You are the Most High God. Wena unguNkulunkulu ohlezi esihlalweni. Ikherubhe neserafime kubabaza wena. Wena wawukhona umhlaba ungakasekelwa. Wena uyidwala laphakade. Wena obhincile amandla njengengubo. Wena ubekezela amalanga bomlilo. Hina mama, hine bebesha, hikandalaba, hiyebebebesha, hinelelebebebesaya, hikethelelelebebebesaya, hiyeleleleleleboshataya, hikethelebosha. Sithi yamkela. Phakama, Nkosi yeSalema. Phakama mdala wezinsuku. Wena mina njalo. Wena ogibela amafu njengenqola. Wena wedwa ngumdala wezinsuku. Wena wadumisile inyanga nelanga ngezwi lakho. Ubani ongafaniswa nawe? Yakatosha. Cela sishayele inkosi yamakhosi izandla phezu kwamakhanda ethu bathi awu khona abahleli phansi. Cela sisukumeni sonke sishayele uNkulunkulu izandla phezu kwamakhanda. Awu bazalwane sanibonani enkonzweni. Cela sonke sisukumeni sishayele inkosi yamakhosi izandla. Inkosi enamandla umdala wezinsuku. Awu bazalwane cela sishayele uNkulunkulu ohlezi esihlalweni sobukhosi. Umhlaba uyisinabelo senyawo zakhe. Bayethe! Bayethe! Nkulunkulu! Bayethe! Nkosi yenkazimulo! Bayethe! Dala laphakade! Bayethe wena Nkulunkulu othi ohlezi esihlalweni sobusa. Thank you, Jesus. We give you all the praise. Siphinde ngezandla enkulu bathandekayo in the name of Jesus Christ. Singasahlala nje phansi. Ngiyacela nje simeni kanjalo ngenyawo zethu bathandekayo. Ngapha ngiyabona isikhathi sesiyahamba, ngifisa nje sisho kabili kathathu. Sengiyobuya kahle sengibikela abafundisi. Sifuna nje siphuthume ezwini likaNkulunkulu. Ngiyacela sonke siphakame sime ngenyawo zethu ngomfundisi wethu ubaba uJiyane. Ngiyacela Nkosi yami siphakame sime ngenyawo zethu ama-artist wonke sesiwadedela emva kamfundisi. Sonke cela siphakamisele izandla Nkosi yami enkulu siyiphakamisele Nkosini in the name of Jesus Christ. Yes, Lord. Nanguna kuJesu. Ekubiza wena moni ethi woza kuwe, ethi woza kuwe, akuthethelele izono, akuthethelele izono. Nakuna ekubiza wena moni, ekubiza wena moni, ethi woza kuwe, ethi woza kuwe, akuthethelele izono. Jesu ekubiza wena moni, ethi woza kuwe, ethi woza kuwe baba, awesani akuthethelele izono, akuthethelele izono, ethi woza kuwe, ethi woza kuwe, akuthethelele, akuthethelele izono, ethi woza kuwe, ethi woza kuwe, akuthethelele izono, akuthethelele izono, ethi woza kuwe, ethi woza kuwe, akuthethelele izono. Ngiyacela sishayisane phezu kwamakhanda ethu, samukele umfundisi wethu, umfundisi uJiyana siza ngaphambili. Cela simuphe izandla ezinkulu bathandekayo. Awu zazandla zandla, sishayisane phezu kwamakhanda esamukele umfundisi. Thank you, Jesus. Siyabonga Baba wethu namandla egameni likaJesu. uNkulunkulu wethu isimangaliso. Bayede mdala kuleyinsuku. Bayede Alpha. Bayede Omega. Bayede wena ohlezi esihlalweni sobukhosi esingakaze sihlalwe umuntu futhi engeke siphinde sihlale omunye umuntu. Bayede wena onwele zakho zimhlophe njengoboya bezimvu. Bayede wena amehlakha avutha umlilo. Bayede wena nyawo zakho ishisiwe kuhle kwethusi. Bayede wena okhalweni lakho obhinca ibhande legolide. Banofana nawe, banonjengawe, banongangawe, ubanolinganiswa nawe. Ayede wena ofohla njengamanzi amaningi. Ayede uNkulunkulu wethu wenkazimulo. Baba, siyabonga kusihlwa, siyabonga themba lethu, siyabonga dwala lethu, siyabonga nqaba yethu. Wena unguNkulunkulu ezulwini, emhlabeni nangaphansi komhlaba. UnguNkulunkulu wenzile noma uNkulunkulu ungenzanga. Ubunkulunkulu bakho abuguqulwa ukuthi wenzeni namhla, kodwa ubunkulunkulu bakho bu-authentic ngoba you are sovereign God, the omnipotent God, the omnibenevolent God, the omnipresent God, the omniscient God, uNkulunkulu owazi konke. Siyabonga kusihlwa themba lethu, siyabonga. Sesikhona kule ndawo Nkosi usiqoqile. Thank you, Lord. Sehlule Baba ngezwi lakho, qala kimi Nkosi, wehlule mina ngalo. Alingisebenze kuqala Nkosi. Ngaphambi kokuba liwele ebandleni lakho, siyabonga, udumo lukufanele ngoJesu Kristu Nkosi yethu, amen. Nakho kuvuka, Nakho kuvuka komzimba ofeni. Nakho ubomi obungunaphakade. Amen. Siyabonga kakhulu. Ngithanda le ndawana nje ethi nakho ukuvuka komzimba, hayi kwemizimba, komzimba, ngoba munye umzimba. Asibonge bazalwane, ngokukhethekile sibingelela umsamo omuhle, bonke abahlabelelayo siyathulisa, siyabingelela abantu abami. Siyazi umsebenzi enwenzayo umncane kakhulu. Siyambonga uNkulunkulu ngani, nisibusiso egameni lika Jesu, amen. Sibingelele ngapha abafowethu awuseyedwa, abanye sebe ithenda yabo kushuthi ibingakhokhi kahle, kodwa ke siyababingelela abazalwane, sibingelela nezihlalo noma bengekho, siyababingelela egameni lika Jesu, amen. Ihost yalenkonzo umfoka Manzini, siyambingelela wherever he is, siyambingelela egameni lika Jesu, amen. Ngiyabonga ithuba nami ukuthi uma ecabanga lenkonzo angicabange, angiqhwebe nami bese ngisabela. Siyabonga kakhulu bazalwane, inkonzo enhle kangaka, siyabonga. Sibingelele bonke abazalwane, ibandla lika Jesu, ifa lika Jesu ayithengela lona ngegazi lakhe. Siyanibingelela nonke bazalwane egameni kaJesu, amen. Ngiyafisa ukubalula ukubingelela iproduct yami bazalwane, athi uPaul, nina nomqhele wami ningamandla ami. Nami ngiyafisa ukubingelela bonke abefundisi balaphana engibaqeqesha khona kwi-Vision International University, la sihlola khona imibhalo ukuze singagijimi eceleni kwevesi kodwa sizama ukuma kulo. Ngiyababingelela bonke, ngiyacela ke nime ngeenyawo banibone egameni kaJesu. Khona namasiniya onzama, mfundisi unzama, umfundisi uAli, bonke abakhona bengiphelekezele. Abanye kabakaganwa, abakathathi. Ngiyacela nje lokho ukuthi abanye ingane zami basakholwa, bashumayela kodwa abakafinyeleli ekuthatheni. Ngisho ukuthi ke nihlale nakho lokho nje enhliziyweni zenu nonke, nihlale nakho. Ningahlala phansi bantu abami, siyabonga, siyabonga kakhulu. Bonke abefundisi abakhona ngiyababingelela. Bingelela umfowethu uNtokozo usephumile nomfowethu uMusa, siyabonga nceku zenkosi. Lokhu ngifikile la ngilokhu ngishaya umthandazo omncane, ngithi ey bangathi cherubim neseraphim zimana imemeza, ngoba phela iseraphim inyoka bazalwane. Mawufunda kahle nje iBhayibheli, iseraphim inyoka, kodwa ke asikho lapho ngoba sikho eclass. Lento engiyikhulumayo ziyaregisterwa, ziyakhokhelwa. Ngifisa ke ngokukhethekile kubingelela the founder and director, the overseer, the presiding bishop, as well as the archbishop, baba ubishop udokotela uCS Ndlovu. Your Grace, I take this prerogative to greet you egameni lika Jesu. Ngiyacela nimuphe izandla, bazalwane. Siyabonga kakhulu, boya benyathi, ukuvula umnyango uvulele lenkonzo, siyabonga. Xolisa abazalwane, ekuseni sineclass, asizukuhlala kade ngoba ngo8 o'clock ama student ngiwadinga eklasini. Ukuthi ke ubukade ubhiyoza la, ugxuma noma unjani, hayi, akudokwe eligayelwe mina, ngikufuna eklasini, siyokhuluma into efanele siyikhulume. Ngifisa sithole izwi lenkosi, bazalwane. Lokho engikuzele ke, bazalwane, izwi lenkosi. Ngiyafisa kule nkonzo yendumiso ehlelwe uManzini kuba ngizile kuthiwa khona nomama wakhe uManzini. Ngiyambingelela, abazalwane, egameni lika Jesu. Mama kaPhilani, siyambingelela, siyabonga ithuba ukuthi sibe khona. There are three things that are pillars empilweni yekholwa engingezukukhuluma ke ngawo, so ngiyedlula nje, ngisizane nezingane zami, nina eniphiwe inkonzo yokudumisa. Thina siyayihlabelelela nje nokuhlabela kwethu, noma sihoshoza sehlabelela ukuthi nje mani sizwile ukuthi sithini bese ningena ke, ngoba vele angibizelwanga ukuhlabelela mina, ngabizela ukushumayela. But there are three things that you cannot separate. It's prayer, it's worship and the word. Prayer, worship and the word. Khona umuntu ohlabelela yuza ukuthi lahlabelela i-celebrity, kodwa awukho umthandazo. Amadlebe ethu ayaloloza, ayaloloza, kodwa kuyezwakala ukuthi ayikho lento yomthandazo. This is a service of worship. Asizile la kuzoperforma, performa yini, performa, but we are here to worship God. You cannot worship God if you don't pray. If prayer is a public aspect eyenziwa umuntu, I mean, it's a private aspect eyenziwa umuntu eveza esemila umuntu simuzwe dumisa, siwuze umthandazo endunyisweni, kodwa akathandazanga phambi kwethu. Eyezwi ke, I so wish, bazalwane, thomunye umbhali, Africa, the continent yase-Africa with 54 countries is a zealous world. Singabantu thina bo bezili, yabona nje manje kuthiwa nje thu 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 thu, uzozwa kuthiwa nje thu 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 thu, kube mnyama indlu yonke. Mase kuyiwe ezwini lenkosi, everyone is bored because we are not a taught continent, we are a zealous continent. Sifuna umsindo nala idingo singekho khona, kanti phela lithi izwi lenkosi kuyodlula konke, kodwa izwi, amazwi akhe umile ngunaphakade. Sithola izwi lenkosi, incwadi yamahubo, Psalms chapter number 84. Ngithe mangipheqa nami, ngipheqa bafinyelela la kuma Psalms number 84. Ngiyafisa ukudlulisa lokhu ukuthi. Normally it is a norm ukuthi kuthiwa ihubo likaDavid noma kungaselona. Awu amen. Mhlawumbe ngoba nina ni maths nayenza ngangenza iphiwa maths mina kuthiwa sekukhona olithi ke angazi. Kodwa I want to assure you ukuthi you cannot preach about the book that you have never studied synthetic. Uyinika isikhathi esanele ukuyifunda. Okuphethe i-calculator ngizothi mangikhuluma ebala ngoba ngifuna uba mshumayeli okhuluma amaphutha. Nomshumayeli othi obhala kahle. Thina sisho ukuthi obhala kahle. Sithi ngokaJobe 42 verse 5. Uthi ngangizwile ngokuzwa kwendlebe. Athi kodwa manje sengikubonile. Asitho obhala kahle. Siyamfuna ukuthi ubani obhala kahle. Now incwadi yamaHubo inama chapters awu 150. Okay? Take your calculator so that you'll prove me right, not wrong. Incwadi yamaHubo inama chapters awu 150. Sengiyayihlukanisa ke kodwa ngifuna uphume 150. Awu 73 abhalwa uDavide. Wena lokhu ushaya uplus nje uthi plus. Mina ngiyakhuluma uthi plus. Sesiyofuna answer egcineni. Uthi uyaphuma yini 150. Awu 73 abhalwa uDavide. Awu 48 awaziwa ukuthi abhalwa ubani. Awu 12 abhalwa amadodana kaKhora. Amanye awu 12 abhalwa uAsaph. Elilodwa Psalms 90 ubhalwa uMoses. Amabili Psalm 72 and Psalms 127 abhalwa uSolomon. Ithini i-answer? Bani? Elilodwa Psalms 88 libhalwa uHeman. Ithini i-answer? Elilodwa Psalms 89 libhalwa uEdam. Kuphuma bani ke lapho? Now let us look at Psalms 84. Leli hubo ke lifola kumahubo abhalwa amadodana kaKora. Sons of Korah. Lithi iBhayibheli uKora wayehamba noMoses nabantwana bakaNkuluNkulu. Kwenzeka endleleni uMoses ehamba nabantwana bakaNkuluNkulu boya benyathi wavuka uKora wakhanda elakhe iqembu kusahanjwa walikhanda iqembu elamelana noMoses. Lithi iBhayibheli ma kuvuka iqembu limelana noMoses and uKora uvela esizweni sabaLevi, the priestly lineage family. Indumiso uyazi kahle uKora and iyona nto uKora azoyifundisa abantwana bakhe ukuthi uNkulunkulu udunyiswa kanjani. Kodwa lithi iBhayibheli endleleni wavukwa yilento yokuyibona engcono kunoMoses. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wavula umhlabathi wagqitshwa umhlabathi uKora wafa. There was no funeral of Korah. Kwakungekho MC emngcwabeni kaKhora. Wangcwatshwa uNkulunkulu ngoba emelene nomuntu kaNkulunkulu Moses. Kodwa into engiyithandayo, before uKora efa, wayeyishile lento yendumiso kubantwana bakhe. Sibezwa la ku Psalms 84, amadodana kaKhora, akasekho uKhora owabafundisa indumiso, kodwa wayifaka uKhora kubona. Noma afukufa kwehlazo, kodwa indumiso wayishiya kubantwana bakhe. Lithi ke iBhayibheli, verse number 6, verse number 6, "Who passing through the valley of Baca, they will make it a fountain. The early rain covers even with pools." Khona ophethe lesizulu, verse number 6, "Who passing through the valley of Baca, they will make it a fountain. The early rain covers even with pools." Khona ophethe uMageba. Awu madoda. Bayenza ibe yindawo yeziphethu. Yebo, nemvula yokuqala iyayisibekela ngezibusiso. Cela ungiphindele kokugcina, sisi. Bedabula imfunda yezinyembezi. Bayenza ibe yindawo yeziphethu. Yebo, nemvula yokuqala iyayisibekela ngezibusiso. Baba, izwi lakho siyabonga ngalo egameni lika Jesu. Yenza ubuhle kwegama lakho libatshazwe, lidunyiswe. Amen. Ngifisa ukukhuluma, iBhayibheli likhuluma ngezigodi eziningi, ezivamise ukukhulunywa ngazo zimbili, the valley of dry bones and the valley of shadow of death. Iyabonwa uDavide, wathi noma ngihamba esigodini sethunzi lokufa. Bese kuba uHezekiel 37, ngabona amathambo esigodini esomileyo, abona amathambo esigodini, amathambo omileyo. But ngicela ukukhuluma with three valleys, including this one that I derive from my selected text tonight. The first valley that I want to talk about is the valley of Shiva that is found in Genesis chapter number 40. Lithi iBhayibheli, wathi uAbraham engakabi uAbraham, ngoba uAbraham wakhishwa ezweni lakubo, kodwa uAbraham wathola icovenant noNkulunkulu kuGenesis chapter number 17. Lithi ke iBhayibheli, ma uAbraham ebuye empini, uhlangana namakhosi aseSodoma esigodini saseShiva, the valley of Shiva. Bathi ke, athi amakhosi, "Abraham, sinikeza, sinika abantu, thina sizokunikeza imaterial." Awunikhona basalwa, sinika abantu, thina sizokunikeza imali noma sizokunikeza imfuyo. Lithi iBhayibheli, uAbraham wabuka le offer, ngoba kulesi sigodi, isigodi sama offer lesi, la kwenzelwana khona ama offer ukuthi mawunginika lokhu, nami ngizokunika lokhu. Lithi iBhayibheli, uAbraham wabuka ukuthi mangimnika abantu, benginikeza imali noma benginikeza imfuyo, izohamba lento iphele. Kodwa abantu bazokwazi ukugenerate le mali le abakunika yona. Isigodi lesi amakholwa afika bhajwe kusona. Ayinikhona abasalwane? Isigodi sama offers. Unamakholwa namhlanje akhala inyembezi ngoba enza ama-offer ukuthi uma ufuna umsebenzi, yenza ukuthi ukuze uthole umsebenzi. Uyayidla imali, kodwa inhliziyo unembeza uyamlahla ukuthi ngadlula esigodini saseShifa, ngadlula esigodini saseShifa, ngadlula esigodini saseShifa la kwenziwa khona i-exchange: give me this, I will give you this. Awu, nikhona abasalwa? Even today there are people who are passing through the valley of Shiva. Mawunginika ukuthi, ngizokunika ukuthi. Abanye bahamba bahambele phezulu noma sizocela usizo ema-ofisi, asibuke ngasuthi akasazi nokuthi siyini. Kodwa umbuzo uthi, njengoba uhambela phezulu uqhenya kangaka, awuyenzanga yini offer ukuze uthole umsebenzi? The valley of Shiva, the valley of Shiva, the valley of Shiva. Nginike, nginike, nami ngizokunika. Kuyanikwana a valley of Shiva. Hlabelele, siqhume, sime ngeenyawo, kodwa isibambile i-valley of Shiva. Sithandaze size sikhale, kodwa sibambekile kwi-valley of Shiva. Give me something, now I will give you something. Nginike, nami ngizokunika. This is the valley of Shiva. Bantu abasha, akunikwa nikwana. Bantu abasha, asiwenza ama favors azosixabanisa noNkulunkulu. Ayinikhona abasalwane? Abanye bakhipha ishumi, bacabanga ukuthi ngokhipha ishumi bazokhohlwa ukuthi e-valley of Shiva benza ama-deal. Lalela, isono siyavunywa. Number 2, the valley of Sorek, the valley. Ntungwa, siyabingelela. The valley of Sorek. Lithi iBhayibheli, Judges chapter number 16, kwakukhona owesifazane ogama lakhe kuthiwa uDelilah, wahlangana nomuntu kaNkulunkulu uSamson. Lithi iBhayibheli uSamsoni egcwalisiwe ngamandla. Awunikhona bazalwane? Kwala angikunike lesi sigubhu. Kwala egcwalisiwe ngamandla uSamson, egcwele amandla, thiwa sikho isitha esasima phambi kaSamson ngoba egcwaliswa amandla. Kumsebenzi kaNkulunkulu Musa ukusigcwalisa. Hlalani eJerusalema nize nimbathiswe amandla, bese nizomukweliswa amandla mawumoya ingcwele sefikile phezulu. Ngizile ukuthi babe nokuphila, ukuphila kuchichime, ngoba umsebenzi kaNkulunkulu ukusigcwalisa. Hey, kodwa mawufika to the valley of Sorek, fika uDelilah. Ivelu la uthululwa khona. Hayi, nikhona bazalwa? Ivelu iseveli yokuthululwa. Hey, bathululwa bazalwa, bathululwa bazalwa, ngoba base-Valley of Sorek. Lithi iBhayibheli wavuka ngenjwayelo uSamson, wavuka ngenjwayelo, kanti akazi ukuthi useSorek, la kuthululwa khona abantu. Hayi, nikhona madoda abazalwa? Hayi bafowethu, hayi madoda abazalwa, sishumayela ivangeli, amadoda athululiwa. Siyahlabelela, siyadumisa, ama-worship athululiwe to the Valley of Sorek. Lalela, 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 lalela. Uhlangane nomuntu, hlangane nomuntu gatsheni, umuzwe vutha. Umuzwe vutha, mpostoli, uzuthi ngiyamdinga ebandleni. Umbone 2 months back, wamuzwe egcwele. Within the period of 2 months wadlula eSorek, wathululwa. Wathululwa, wamgcina wena egcwalisiwe. Afike ebandleni, afike ebandleni, ungayizwa lento ombizele yona. Wayizwa lapha, wenze njani? Ngithe ngithi ngisahamba, ngafika esigodini saseSorek, adibana noDelilah, wathulula izinto uNkulunkulu ayigcwalisile. Hayi bazalwane, namhlanje abantu bathwele, basebenza ngemithi ngoba bathululiwe. Thululiwe. Uzuyisolo ukuthi uyisolo ukuthi bengimbizelani nebandla likubuke, lithi kodwa baba, lo muntu osilethele yona, ngoba lengane sayizwa ihlabelela, kwehla umlilo, kwenze njani? Dlule to the Vale of Sorek, thululwa. Angibuye kuleli ke, the Valley of Baca, the Valley of Baca, isigodi senyembezi. This is the This is a valley where things are turned upside down. In this valley, lithi iBhayibheli, sengiyaqeda. Lithi iBhayibheli amadodana kaKhora ezalwa indoda eyabulawa uNkulunkulu. Ukufa kukaKhora kwakusho ukuthi umndeni wakhe kufanele nawo ufe kanjalo, kodwa amadodana kaKhora ababa imfihlo, uthi, "Let us go to the Valley of Baca." Asambe siye esigodini senyembezi. Akaphathasaya. Ah! Hey! Angathi lamadodana athi we do understand ukuthi ubaba wafa kanjani, kodwa thina ukuze singafi njengobaba, let us go to the valley yezinyembezi, siyokhala kuNkulunkulu. Now lithi iBhayibheli, when they cry, don't forget ukuthi lezi insizwa zingabadumisi. Awunikhona abazalwane? Zingabadumisi, zidumisa bishop. Ufika isikhathi la ikhala khona kuNkulunkulu. Oh, gone are those days, gone are those days okwakuhlatshelelwa kudunyiswe, ifu ligcwala indlu. Kodwa namhlanje ngoba sesathululwa, kodwa if we can go back to the valley of Baca, sifike sikhale kuNkulunkulu. Ayinikhona abazalwane? Fike ukhale phambi kaNkulunkulu, ukhale, ukhale phambi kaNkulunkulu, uthi angifuni ukufa okwafiwa abazali bami, angifuni ukuhlupheka okwahlushekwa abazali bami. Iqalekiso sakithi ngizoyiqeda e-Valley of Baca, because in the Valley of Baca I cry unto God, ngimtshela uNkulunkulu inhlungu engiyizwayo. Lithi iBhayibheli, mabekhala inyembezi zabo, amadoda, hayi bafana, hayi bazalwane, hayi bazalwane, uma bekhala, they were weeping, uma bekhala kuNkulunkulu, imfunda izinyembezi iguqula isimo, iguqula situation, iguqula i-background, iguqula ukuthi uyise wafa kanjani, because bakhala inyembezi ezithi ngafa ukufa okunje. Do you know to be born poor is not your choice? To be born poor is not your choice. Njengoba ungakwaMkhize nje, awuyicelelanga, waphaphama kwathiwa ungakwaMkhize. Kodwa to die poor, it's your choice. Kodwa namhlanje I'm here to give you a recipe. Let us go to the Vale of Baca, la siyofika sikhale khona phambi kaNkulunkulu, sithi bayede wena uyizulu, bayede wena wemfihlakalo, bayede mdala kuley'nsuku, unguye usonini nanini, uyizolo, uwe namuhla, yebo naphakade. Izinto ayiguquki, kodwa kuwe siyaguquka. Change this situation. Guqula lesi simo. Nayi into enhle, nayi into enhle eyenziwa amadodana kaKhora, ukungamlahli uNkulunkulu. Ngoba nakhu ebulala ubaba wabo ngaleya ndlela. Bathi sizoqhubeka simdumise nasenhluphekweni. Noma sesiyisaga kuthiwa obani laba bahlabelela kahle kangaka, kuthiwa awazi yini kuthi abafana bakaKhora, uKhora lo wabulawa uNkulunkulu, kodwa babeya eBhakha, to the Vale of Baca, baguqula imvumba yezinyembezi ibe yimithombo, the fountain, ngoba in this valley things are turn around. I want to promise you tonight, things can turn around in your life. The situation that you are going through, it can be turned around. We serve God who turn things upside down. Abantu bathi 1, silindele ukuthi uzothi 2, athi uNkulunkulu 1, athi 100. Cabanga ukuthi uzohamba ngeformat yabantu. This is a valley la kuguqulwa khona izinto. Can we stand and pray? Can we stand and pray? Can we stand and pray? Nasi isigodi saseBhakha, isigodi senyembezi, the weeping valley, la ukhala khona ungabonwa muntu. You cry unto God ukuthi wazaleka kanjani. Akulona iphutha lakho, kodwa iphutha lakho ukungakhali phambi kaNkulunkulu ukuthi isimo kini sinjani. It's not your fault, but the biggest mistake ukungayi esigodini saseBhaka, where things are changed, things are turned around. Ngizuguquka ebusuku, ngizwe uNkulunkulu eguqula isimo, ngizwe uNkulunkulu eguqula impilo yethu, ngizwe uNkulunkulu eguqula amakhaya ethu la isibuya khona, because we serve God that turns around things. Fundisa uKhumalo dila sozothandaza mfowethu egameni likaJesu. Asivala amehlo ethu. Baba wethu onamandla onke, Yise wenkosi yethu Jesu Kristu, wena ozwi lakho linamandla, liyaphila, olele phansi liyamvusa, oyethile limnikeza amandla, ngalo uphunzisa izimbabala. Mawulikhuluma izwi lakho, Intaba zithunqa imililo. Uma siphansi, inkosi, uyasidonsa usiphakamise. Baba wethu onamandla onke, akakho omunye uNkulunkulu ngaphandle kwakho, akakho omunye ofanele ukutuswa nofanele ukubongwa. Izwi lakho okhulume ngalo namhlanje kusihlwa siyalamukela, sivula inhliziyo zethu nezingqondo zethu nemiphefumulo yethu. Baba wethu onamandla onke, sisebenze ngalo kule nhlanganiso, usisebenze ngalo nasekuhlukaneni kwethu. Baba wethu onamandla wonke, ukuze udumo luze kuwe uNkulunkulu, uhlele enkazimulweni ekungesondele muntu kuyo. Udumo nenkazimulo kuze kuwe, wena omdala kuney'nsuku, wena ophilayo, wena onamandla. Siyabonga, Baba wethu onamandla wonke, egameni likaJesu Kristu. Thatha udumo nenkazimulo. In Jesus' name we pray. Amen. Hallelujah. Awu, hallelujah. Awuni right kodwa bandla likaJesu. Asithathe leli thuba, ngiyacela kakhulu ushaye kakhulu izandla, ushayele udokotela izandla ezinkulu bazalwane egameni lika Jesu Kristu. Hallelujah. Thank you so much. Siyabonga kakhulu ngezwi likaNkulunkulu namhlanje. Bazalwana ngiphinde futhi ngibingelele kakhulu inceku zonke ezikhona ekaNkulunkulu ezikhona egameni lika Jesu. Ngiyabingelela kakhulu ngokweyikhundla nangokweyikhundla. Ngicabanga ukuthi izothulwa ngendlela eright egameni lika Jesu. Host yethu siyabingelela mfowethu egameni lika Jesu Kristu. Hallelujah. Ngibingelele omama, obaba, obhuti, osisi egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha kanye nabancane egameni lenkosi. Nikhona kodwa bandla lika Jesu? Awu haleluya. Ngiyacela utshele umakhelwane, umakhelwane sisenkonzweni namhlanje. Ngiyacela umtshele nje kanjalo ukuthi umakhelwane sisenkonzweni namhlanje egameni lika Jesu. Ngiyacela ukuxolisa kakhulu bazalwane ukuba sibe late namhlanje, umuntu afike late. Siyaxolisa kakhulu bazalwane egameni lika Jesu. Sisuka kwenye imvuselelo ebiphela ngo9 bazalwane. So ke siyambonga uNkulunkulu ukuthi sigcine sifikile egameni lika Jesu. Niyangithethelela, amen. Hallelujah. Awuni right kodwa bandla, awusanda sakho egameni lika Jesu. Nkosi yami, imina kuzoqhubeka nohlelo ngenzela ukuthi uma ungekho right manje nje uqala ubuyilungise wenze sure ukuthi usazoba right. Hallelujah. Thixo aku nanqa leko, Thixo akunanqibeko, Thixo akunanqibeko nanqi. Awu bazalwane, ukho endaweni, ukho endaweni weni zonke, ukho ngamaxesha wonke, ukho amaxesha xesha xesha. Thixo akunanqaleko, Thixo akunanqaleko, nanqaleko, Thixo akunanqibeko, Thixo akunanqibeko, nanqibeko, yebo nanqibeko, ukho endaweni zonke, Shalabakhosaya endaweni zonke, endaweni zonke, ukho ngamaxesha, ukho ngamaxesha. Awu Yesu langa, Yesu langa, ulilanga lomphefumulo, lomphefumulo, akumnyama, akumnyama awukho. Abafowethu kuyacela makungabikho, makungabikhona, makungabikhona nye into, makungabikhona into enokundahlula ngawe, ye enokundahlula hlula ngawe, hlula ngawe. Awungoba mandla, ngoba amandla ayatholwa, yelele ayatholwa samama khosaya ngokuhlala, ngokuhlala kuwena, kuwe. Once more for the last time, ngiziphakamisa izandla, phakamisa izandla, phakamisa izandla, elamakhosi alamaya. Awukhona ongasho, khona ongasho. Ngiyacela sisho sonke, ngiziphakamisise abafowethu, ngiziphakamisise ndosala elamadeya nanana, ngiwamele kuwe amandla, yebo. Ngiziphakamisa izandla. Ngiziphakamisa izandla. Elama yakhe lamakhosalama. Ngiwamele kuwe amandla. Ngiwamele kuwe amandla. Amandla. Okugcina. Ngiziphakamisa izandla. Hallelujah. Hey, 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 hey. Izandla. Ngiwamele kuwe amandla. Hey, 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 hey. Ngiwamele kuwe amandla. Ngiwamele kuwe amandla. Awuvula umlomo wakho usho noma yini ongayisho kuye. Abanye bethu ungcwele. Abanye bethu uphakeme. Abanye bethu uyahalalela. Elamakhosi alamaya. Ye. Hey, ye. Elamandeli bamakhosi alamaya. Yeah. Umhlaba ngokaJehova nokugcwala kwawo. Izwe nabakhile kulo. Wawusekela ngaphezu kwey'lwandle. Wawumisa ngaphezu kwey'ntaba. Wathi ngubani uyakhuphukela entabeni kaJehova? Engcwele. Wathi ngubani uyakuma endaweni yakhe engcwele? Iloyo nesandla engenacala. Iloyo nenhliziyo ehlanzekile. Ongaphefumulela umphefumulo wakhe emangeni. Nongafungi ngenkohliso. Athi yiso lesizukulwane. Bona bafunga ubuso bakhe. Athi bangabantwana bakaJakobe. Athi phakamisani masango. Iy'nhloko zenu nani iminyango yaphakade. Phakamani ukuba inkosi yenkazimulo ingene. Athi ngubani inkosi yenkazimulo? Athi nguJehova oliqhawe lempi. Athi nguyo inkosi yenkazimulo. Phakamisani masango. Iy'nhloko zenu nani iminyango yaphakade phakamani. Ukuba inkosi yenkazimulo ingene. Ingubani kanti le nkosi yenkazimulo? UJehova Sebawoti. Uyo inkosi yenkazimulo. Phakama Jesu. Father, we love you. Father, we glorify your holy name. Father, we bless your holy name. Athi uSolomon uma uJehova engayakhi indlu. Athi wasebenzela ize abayakhayo. Bayede. Bayede. Ungcwele, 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 ungcwele. Shama makhosela ma. We love you, Jesus. Phakama uNkulunkulu wethu ongcwele. Ngiyacela simshayele kakhulu izandla uNkulunkulu wethu namhlanje. Ngiyacela simshayele kakhulu izandla uNkulunkulu wethu namhlanje. Thank you, Jesus. Hallelujah. Awu hallelujah. Ngiyabonga kakhulu zonke ihambele ikhona. Bazalwane egameni lika Jesu Kristu. Hallelujah. Bekukubingelela kwami nje Nkosi yami egameni lika Jesu. Ngiyathanda ukubingelela wonke ama elders alapha ekhaya. Hallelujah. Siyabingelela kakhulu bazalwane, siyathoba kakhulu. Siyahlonipha.